Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Umisiwe umfundi obhula eskoleni avundulule amahlazo kanye nezimfihlo zothisha. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibala khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda. Ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Usakungathekile unina womfundi owenza ugrade 10 eSvananda Technical High School kwaMashe. Emva kokuthi isikole simtshela ukuthi ingane yakhe ingabuye eskoleni ngoba kuthiwa isole noma inuke uthisha omkhulu ngokuba nenyoka. Kuthiwa lo mfundi uzithintele ukuthisha inhloko wesikolo sabambile ekuqaleni kwalenyanga ngesikhathi umfundi emcela ukuba ahlambulule isikole ngoba uboniswe ukuthi sinamadimoni. Ngokusho kukanina womfundi oneminyaka engu16 indodakazi yakhe eboniswa icele uthisha inhloko osabambile ukuba ahlanze isikole ehlushwa izingane ezihayizayo. Uthe inkinga yezingane ezihayizayo iqale ngoJanuary kulonyaka. Elandisa iphephandaba isolezo nina umfundi ongadalulanga amagama akhe ngokuvikela isithunzi sakho. Uthe okumkhathaza kakhulu ukuthi kuningi okuvele ngesikole kuvezwa ngabanye abafundi hayi indodakazi yakhe. Ngesikhathi iqala lento yezingane ezihayizayo ezithi zibona inyoka, ingane yami ibingasiyingcenye yalezo zingane. Uqhube wathi kuwe kwaba nesigameko la enye yezingane yaya kuthisha inhloko yayomtshela ukuthi akasuse izinyoka ngoba zihayizisa izingane esikoleni. Uthi leyo ngane ayikaze yathathelwa izinyathelo kungani manje uma sekungeyakhe bese beyimisa esikoleni. Uhlalo wesigungu sesikole umnumzana Sibusiso Mathunji uthe kuyiphutha ukuthi umzali athi ingane yakhe ixoshiwe esikoleni. Umfundi ubizelwe esigcaweni sokuqondiswa izigwegwe ngomgqibelo wedlule ephelezelwa umzali. Phakathi kwamacala abeke wona okukhona elokusola uthisha inhloko obambele ngokuba nenyoka kanjalo nelokubhulela abafundi emagcekeni esikole. Kuchaza yena uMathi. Okhulumela umnyango wezemfundo umnumzana Muzi Mahlambu uthe imanager yesekhethi ibeyile esikoleni ngolesihlanu ngalolu daba. Umfundi uzobuyela esikoleni kungekudala. Bamatasa babhizi bakhuluma nezazi ezahlukene ngodaba labafundi ababhula ezikoleni ngoba kubukeka kumkhubo oswandile ezikoleni esikhathini samani. Kuthiwa yayingekho ke lento ngesikhathi sakudala. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje. Awungibambeke evidweni elandelayo.